Wena manje ungiphike phambi kwe-South Africa yonke, uthi wena unoNonhle, ubaby mama wakho. Shuthi mina ngiyi-side chick nje sonke lesikhathi, and uma ubuza ukuthi nesikhathi singakanani nalowo muntu, nina 1 year, kusho kahle kahle nje isilima yimi. Beba ngikuzwe. Awungizwa noma uphese ufebe? Mama baby, ufunani lapho? Wena ufunani kuNonhle? Sibhekazi uNonhle, lento eyenzakala ebhitheni nami noNonhle iyenzakala unexpected. Okay, manje uyena muntu-ke osukhangisa ngaye, uyena muntu osukhangisa ngaye-ke, ngoba nakho ninengane. Ube wakhetha and then waba pregnant. Watshela bani lokho? Watshela bani lokho? Ngoba phela uNonhle ufike emva kwami. Utshele bani lokho ukuthi wena ukhulelisile? Baby, benye ngikutshele 'cause bozomshiya. Manje ngeke ngize ngikushiye ngoba sengiyazi bekufuneka vele ngithole ngale ndlela. Baby, bheka. Mina into engizoyenza. Lalela la, lalela la. Bheka baby, mina ngiyakuthanda ne. Mina into engizobe ngiyenza noNonhle ne. Ucoparent. Yazini, lalela, lalela nalo. Ingane. Yazi nalo Nonhle wakho, nkosi yami, ngiyamzwela. Angazi-ke, uhamba ungihlaza kuye nje pitshana, uhamba ungihlaza nje emantombazaneni. Baby, ukuhlukana naye ngingahlukana naye, mara umntana yinkinga. Kwamele ngibe Manje ngenze njani ngomntanakho? Ngimtete yini? Ngenzeni ngomntanakho mina? Ngimtete? Hawu baby. Sizoyenza wethu mina nawe. Ungalingi unginyanyise-ke mina, ungibona nje, yeyi. So you don't mind to date him having a baby Umntana wabantu uzoyethi mina nasoyenza. or a baby mama? You don't mind? Hayi, angisangani mina, angisanga. Uyabona nje, usukela namhlanje ngicela ukhiphe inamba yamafonini yakho, uqhubeke nobaby mama wakho. Ukuphi? Ukuphi? Ngikuphi makwenziwani? Ukuphi? Ngifuna ukuzokulanda. Yazi wona ngizokuthuka kabuhlungu. Awuthukelani ma? Ngizokuthukela la masimba wakhuluma njengamanje ngomlomo wakho. Inkinga ukuthi nawe ne uhamba indawo Ngihambe ungamelanga ukuthi ube khona. Oh. Baze bakuhlokoloza. Wena-ke kuncane, mina ngihamba indawo la ngingamele ukuthi ngibe khona. Wena-ke uhambe-ke, uhambe nje uyinika skuni-ke, uthini ngawe? Sho ukuthi nami ngizoza lapho. Ngithi wena uzongibuyela nezifo ngoba uhamba uyineka skuni nje wena.